Ake sonke sime ngenyawo okukhulu kuyithoba. Sihlabelele sonke kakhulu. Amen. Sime sonke njengenyawo. So hand over this microphone to the woman of God. Ngegama lenkosi sonke sime ngenyawo, silole izandla zethu phezulu enkosini in the name of Jesus. Ezulwini ngibona izinkanyezi nayimvula ivela.